happy birthday babe. Ngiyabonga sithanda sami. Awu manje uzothi ngiyabonga kuphela. Oh babe kulele sazobonga kakhulu kwena sokubona nawe. Hola pura. Hola Scotty. Hambani? Great. Yeso. Uyena lo? Ya ngiyena. Happy birthday mama. Hayi ngiyabonga futhi. Now right God. Hayi Imaphetho epostile ngithi nqaba yethomo. awu bengayithile ngisho yedwa nje lapho. Lutho. Qinisile babe. Yabo mina manje ngipost. Angibahide ngiyaposta nje bebona ukuthi we. Hayi yangijabulisa ke lokho ngiyabonga belina. Hayi. Okay. Ya besu. Yini manje? Neze ayibona last week beposte Hayi. Sorry but ubeposteni? hayi baposta umuntu ayintitekile kahle kahle. Sorry but uzawuthanda chocolate. Iyobe ngikuthanda mama. Awuthanda? Iyobe ngikuthanda. Okay ke futhi ke bamba la bese ngiyangitshelayo. Uyahala lo mjinto. Yes. Yebo mama, mhlawumbe ngikuthanda ngathi uyazi kusana kanjani. Oh, last week beposte usane. Kwathi the following day waposta usne. Wazo sokulandela posta unompilo. Siyabathanda intombi zakhe. Angizwanga. Ya kodwa beposta labo baposta isithombe esodwa. Wena uposta phezulu 16 Kusho ukutheni pho lokho? Mabaqinisa le? Angazi lo uthi wakukhala lo. Uyaqala Hayi. chocolate. Hayi bo Hey. bhuti, ngiyabonga bhuti ungazisi. Bonga mina uchocolate. Yindaba ungela ka wena ngosuku lokuzala. Awu mina babe benzeni. Oba no snake. Angibazi. Uba yena, Nayi. osane na. Nayi. Hayi bo mabheki slim. Yazini. Mina nawe sekuphelile. Sothi sinale phete nanyana yakho. Phathele yoshi. Yes, sir. That's it. Streets vibes. Let's continue hlelekile Shout malo. out to Saddam Yonkana. With pizza behind the desk.